Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube nani nonke nezibusiso nomusa ka Allah kube nani. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Udumo lonke lumfanele uAllah umdali okuwuye owondla yonke into ekhona emhlabeni, yonke into yondliwa uye. Ar-Rahman ar-Rahim ngoba yena unomusa unesihawu. Wonke ama-Muslims 5 times a day, ngikhuluma ngama-Farz kuphela, bayazi-ke ba-understanda le code ka-24434 ukuthi mangithi Farz ngikhuluma ngani. 5 times a day basho lento le ngiqeda ukisho, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim, 5 times a day, if not more than that. Sonke satshelwa uMuhammad unjingalwazi injila buchopho usolwazi ukuthi nansi indlela yokuthi ube nobudlelwano nomdali wakho. Sonke senza lokho, yingakho sizigqaja singanamahloni ukuma senza ama-video sitshela abantu ukuthi i-Islam iyona yodwa inkolo yeqiniso eletha abantu ukuthi bakhonze, etshela abantu ukuthi bakhonze umdali ngendlela ayifunayo, ngendlela ayifunayo, njengoba esho encwadini kaDeuteronomy 28. Ake ngikufundele nje yona kancane. Deuteronomy 28, izibusiso neziqalekiso, awulaleli ibusiso ukuthi zizozama kunjani. Kuyakuthi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho, uqaphele ukuyenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla, uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezu kwazo zonke izizwe zomhlaba. Allahu akbar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. uAllah uthi nina abalandeli baka Muhammad, nina ama-Muslims niphakeme kuzo zonke izizwe zomhlaba. Ngifunde eBhayibhelini manje. Why? Ta'muruna bil ma'ruf, ngoba nibizela abantu ekwenzeni izenzo ezinhle, ekukholweni, ekukhonzeni umdali. Watanhauna 'anil munkar, nibonisa abantu ukuthi kumele bayeke ukwenza izenzo ezimbi, bayeke ukungakholwa. Watu'minuna billah, nitshela abantu ukuthi kumele bakhonze uAllah yena yedwa. Yiyo lesikhuluma ngayo la kuDeuteronomy 28. Uthi ngizoniphakamisa phezu kwazo zonke izizwe zomhlaba. Zonke lezi zibusiso ziyakufika phezu kwakho, zikufice uma ulilalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. Uyakubusiswa emzini, ubusiswe nasensimini. Iyakubusiswa inzalo yesisu sakho, nezithelo zomhlaba wakho, nenzalo yezilwane zakho, nesanda sezinkomo zakho, namazinyane ezimvu zakho. Uyakubusiswa iqoma lakho nomkhombe wakho ukuxova isinkwa. Uyakubusiswa ekungeneni kwakho, ubusiswe nasekuphumeni kwakho. uJehova uyakwenza ukuba izitha zakho ezikuvukelayo zibulawe phambi kwakho, ziyakuhlasela ngandlelanye, zikubalekele ngezindlela eziyisikhombisa. Jehova uyakuyala isibusiso sibe phezu kwakho, ezinqolobaneni zakho, nakukho konke obeka kukho isandla sakho, akubusise ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. uJehova uyakukumisa ube isizwe esingcwele kuye, njengokufunga kwakhe kuwe, uma uyigcina imiyalo kaJehova uNkulunkulu wakho, uhambe ezindleleni zakhe. Bonke abantu bomhlaba bayakubona ukuthi ubiziwe ngegama likaJehova, bakwesabe.
uJehova yakukwandisela okuhle, inzalo yesisu sakho nenzalo yezinkomo zakho nezithelo zomhlabathi wakho ezweni uJehova alifungela oyihlo ukukunika lona. Jehova yakuvulela indlu yencebo, izulu anise imvula yezwe lakho ngesikhathi sayo, abusise wonke umsebenzi wesandla sakho. Uyakutsheleka izizwe eziningi, kepha ungatsheleki lutho kuzo. Akusho mina, Deuteronomy 28, ifunde nawe. Subhanallah. Praise Allah. Thank Allah ukuthi you are a Muslim. Wena ongakabi Muslim, shintsha sithotobala. Zonke ithotobala ziyashintsha manje. Wena ulindeni. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.